And 3, 2, 1, and action period. Sanmonani Dumelang Abshani Molweni, Igama Pindile Pelelele, and this is the Soweto podcast Beyond Survival. Welcome. Thank you so much, guys, for uthando lwenu. Thank you so much for yazi ukusamkela. Siyabonga Soweto podcast umndeni ikhaya lokuthula noxolo, ikhaya lenjabulo, ikhaya le-support. Now uma ufuna ukuza la uzosivakashela, you're more than welcome ukuthi sithe in all our social media platforms. Ungakhohlwa futhi ukuthi ulike this podcast, follow, uslike, engage nje nathi, ukhulume nathi. And khumbula mbukeli ukuthi wena ula enhlizweni yami. Namhlanje nginiphethele guest, nginiphethele so gorgeous. Uzozaza usixoxela ke kabanzi ukuthi usiphatheleni namhlanje. Please stay tuned. Mhlambe you can learn a thing or two, and don't forget ukuthi nje uthi subscribe button nje mahala. Doesn't cost anything nje, mara on our end imina a lot. Hello C. Hi sis, unjani? Ngiyaphila. Semuhle mama. Ngiyabonga. Phindi ubani igama? Ugugu. Please tell us ukuthi ubani, ugugu wakuphi, and usiphetheleni namhlanje nje. Before uzositshela lokho nje siqale nje nge-background story nyana kancane ukuthi ukhulelephi, ukhule kanjani, ukhule nobani, and ekhaya nebelinjani. Then we can get to it. Igama lami nguGugu Lethu Lushaba. Ngizalelwe eKZN eNewcastle eDunhouse. Ngikhule nokhokho wami, ngikhuliswa ukhokho wami. Uma wami wangilahla ngimncane, so ngakhuliswa ukhokho wami, baba mangimazi. Oh, okay. Yes. Umama bomazeni. Yeah, bengimazi picture. So ngicala ukumazi I was 2012. So khuliso ukhokho. Yebo. Meaning umama ka mama or ukhokho kababam. Oh, okay. Yes. Kunjani ukhokho kababam. Upbringing benjani? Yo, impilo yami beyinzima kangaka ngokuthi angikhonanga nokuthi ngafunda isikole. Uma ngifunda isikole ngasiyeka phakathi nendawo ngenxa yokuthi isimo sasekhaya besinzima. Kwamele nginake ukhokho wami, and then ngagcina nakhona sengasakhululi ukuthi ngikhula ngiyaphambili ngihlala khona ngenxa yokuthi ngasuke ngapho ngumncane. So kwaba kanjalo ke ngase ngiyashifta ngihlala no-aunt wami. Yes. No khokho besemdala. Yes. Sakhulile umuntu angabona emehlweni. Yes. So buwe kuphela umntwana Jardini or bonginamanye amabomsana. Bengabantwana babafana nabo nomzalo oyi-1 no-auntie. Yes. Abomalume. No. Bengekho. Yep. Okay. Yo. Sis. So please tell me ukuthi ungivakashele ngani namhlanje. Ngiyazi khona into ofuna ukungixoxela yona nababukeli ekhaya. Into engivakashele ngayo namhlanje ngithanda ukukhuluma ngomamami. Ngithanda nokuxwayisa abantu besifazane ukuthi abantu besilisa bathanda ukubabheka ngezimo abasifaka kuzona. So ngiluze umamami I was 2019 because ngumuntu wesilisa athandana naye, bheka nobhuti athandana naye, and then makathandana nalowo bhuti loyo, ubhuti loyo wabeka drive taxi. Umama wacela ukuthi ubhuti loyo wahambisa umama kwakhe, wamcela ukuthi kubo akamakhele indlu. Wamakhela umuzi nakhona mama afike wabona isimo kuyasogola kanti unomfazi ngaleso sikhathi bekavakashisa umfazi samoya. Yebo. Yebo. Ubaba lo o-drive taxi. Yebo. Uthe umama kamakhela umuzi kwakhe kubo. Yebo. Hayibo. So ngenxa yokuthi umama uyamthanda wamakhela. Ayi boyfriend. I-room, yes. Makamakhelile. Ubhuti lo waqeda ukwakha wafaka ifurniture everything nje endlini alokho athumela la eGoli bangahlali ndawonye. So ubhuti lona wanangizana wathenga abantu ukuthi badubule umama, umuntu ukuthi bamdubule bambulale because
umfazi sokhona endlini. Hayibo. Umama ufuna ukuya endlini. Umama sowuyazi ukuthi kunomfazi. Sowuzwile ngosisi walo bhuti. So kuthi mangabe kusesenjalo imoto kamama behlala kuyena wacela ukuthi wathi umama ngicela ungilethele imoto wambuza waphika wathi ngicela ungilethele imoto leyo ngifuna ukudrive ngihambe ngiye somewhere. Wayiletha kanti uza nomuntu wasemthengile afike maqeda ukumdropela yena wamdubula lo bhuti loyo wamdubula umbulala semthengile. Hayibo. Was 5 bullets. So ngibhlungu kakhulu because kuningi bengisafuna ukubuza kumama wami ukuthi why angishiya angangikhulisanga izinto ezikanjalo, why ngidlule intweni enzima. So akhona awumuntu wesifazane, so ngize ngiyachwa is family babomncane wami, umntombi bami ngakhishwa uyena, angizange enjoynele umntombi bami. So manje lokho kungiphule kakhulu nakubantu engithandana naye nabo angisatholi noma yimi engiba abuse or either yibo abang abuseayo, because la ngena khona ngiba nale trauma leyo yokuthi ngingabi nothando umuntu wesilisa or ngingaboni ngibona ngathi uyang abuse noma ngakuthiwa yena uright akang abuse. So nginomuntu engithandana naye, umuntu lo engithandana naye uyang abuse ngendlela le izenzo zakhe njalo makadakiwe awasitry uyangisongela uzongibulala izinto uthanda ukungithuka uhleza ngithusela nangesibhamu and into leni ngifakele trauma because umama wafa ngenxa yayo. So angazi ukuthi ngimshiye ngibuye ngicabanga ukumshiya kwami ngibuye ngicabanga ukuthi uzongibulala ngibuye ngicabangela abantu abami ukuthi uyofika kwami afika ngidubule nabantwana bangibulale because okuningi soke wazama ukwenza ukungishaya angikhame like ngingakhona ukuphefumula ngingakhona nje ukuphefumula. Hayibo. Makangishaya uzongishaya ngezinto maybe ezingekho right nalana nje nama scratches that yabo la ngimvubu like noma ngayini. So ngiyasaba nokuthi ngimreport nasemaphoyiseni ukuthi nesimo kanje because once ngamreport uzongibulala. Hayibo. So angikwazi ukuqhubekela phambili ngempilo, angikwazi ukuyemuva ngime partner indawo la ukuthi khona angazi ukuthi ngiyenzeni. At least kube ngisho ukuthi kuba nginabantwana maybe ngabe sengayibulala ngingabantwana naye lo muntu loyo ubaba abantu abamwathola ingozi yemoto basesebancane ngayikhulisela bona. So abuse ngenye indlela lo bhuti lona ngaphama eksakhe bayangifonela bayangithuka naye mangithi ngiyamtshela or mangithi ngiyareport mangithi nami ngivusa ikhanda lami uyangabuse uyangishaya. Hayibo. Athi uphusitshwala angishaye mangabe ngimbuza makasopha ngikhuluma naye athi uyaxolisa bekutshwala manje asekho isikhathi sokuthi ngimbuze noma enze into wrong ngoba sophuza Monday to Friday ukuthi iphutha lakhe ngasambuzi angasazibi ngotshwala kusho ukuthi lento lena uyenza angazi ene into engithusayo angisazi noma ngingene ngoba ubhuti lengithandana naye wasemsinga nalo bhuti lo owabulala umama wasemsinga ene ubhuti lengithandana naye drive taxi nalo bhuti lo wabulala umama drive taxi ukuthi maybe bayazana or abazani. So ngiphathini nawo angazi ukuthi ngenzeni la ngikhona khona or uthandana nami ngoba maybe bayikhulumile banalo bhuti lona ukuthi kwenziwe kanjani ngoba ubhuti lo yangixabana naye mina ukuthi mangabe eceda ukushona umama umama bekane 1 week weza ubhuti lona wasucela imoto ngambuza mina ngathi imoto yiphi lo bekathana nomama wathi bamdubulele kuyo ngathi mina imoto kamama mosinawo amaphepha wathi no wafaka naye imali lapho. Hayibo. Ngathi wafaka malini wathi wafaka 15 ngathi cha mina ngikwazi lokho wayikhona ngesikhathi ngoba phela wona buthana nomama waziwa wayengezange uzokhala soqhamuka sekucediwe ungcwatsho wabonakala nje emathuneni endeni weza masecediwe ungcwatsho asaxabana ke nalo bhuti singasazwana manje angazi la ngifake khona ukuthi ngifaka maybe family yakhe or umngani wakhe or bayazana angisakhona angikhona even ukulala angikhona angisena even ama feelings akhe ukungibamba ngathi yonke into sengihlezi ngithukile
Ubaba lo qala lo I'm sorry my sister, what happened to your mom? Bebe nengane nomamakho. lutho. Boyfriend nje. Boyfriend, yes. So uqhubekile yena nomshado wakhe. Yebo, uhlezi nomkakhe. So meaning nomfazi bekazi. And then ubaba lo ohlala naye wena manje mawucabanga ukuthi iqale because ngifuna ukuyiqala at the beginning of the relationship yabo ukuthi mawuhlangane naye kuphi and abusive behavior yakhe iqale nini, how long have you guys been in a relationship before uzobona ama true colors akhe? Kuqale ngifika kubona kuqale okay isikhathi side ngithandana naye because unyaka wesibili lo aside kangaka unyaka wesibili but bengazi ukuthi unomuntu and then bahlukana nomuntu wakhe because kubo bebangithanda umama wakhe angithanda ukungikhombisa ukuthi yena ubani kuqale ngiyakubona ngihamba ngakubona ukushona umama wakhe uma ngifika the first day acela umntwana ukuthi alethe ama curtain ufuna ukukhothanya impahla zakhe wayiletha umntwana uthi mangaliletha mangivula ibheki yakhe ngisesha khothenga amabhloka amabili ngithe mangabe ngithathe lesithathu ngathola iplastic encane ngayivula ngithe mangivula iplastic leyo ngathola isikophoto esincane ngazivula phakathi ngayibuza ukuthi yini lena enye yathi yekela maybe mithi nje abantu besilinto enye yathi vula ngathi yazi ake ngimame inhliziyo yami letha ngivule ngicheck mangithi ngathola amaphilisi ama-ARV and bekasola ngingafuna usebenzisa i-condom siyivikela waqhamuka ngishort ngiwabhekile amaphilisi wathi sorry ngachaza ngathi asekhisini bekumele ngabe ngichazele kudala ungakwenzi lokho bekumele ngabe ngivikelile kuba uyangithanda manje kuyacaca ukuthi nabantwana abangenababa mina anginayo mama so understand le part ongidlalela yona ukuthi ungibeka kiphi position ukuthi angibe kuphi la ngikhona khona njengamanje ngathi ngicela ukuphuma baphuma ngenxa yokuthi lapha bekukude kusebusuku angazi umuntu kuleyo ndawo kwamele ukuthi ngikhule down mina self ngamukela isimo awasingipretend ngathi yonke into right bonke umuntu uzongena bangibona abanye bayibuza abanye bathi lo muntu uyayitshela because nengqondo beyikistake nje and ngize funeralini and nengqondo ihle ijema ilento le surprise lengiyitholile surprise enginayo into ebengiyibuza yona namanje ngisayibuza yona ukuthi ukuba umama akakashonanga ngaye emncwabeni ukushuthi mina bengizohlala impilo yami isikhathi ngingazi bengizoyibona sengigula ngingazi ukuthi HIV uma ngikhuluma nge-HIV athanda ukugceka kanti uyawadla amaphilisi wangotsha umama kwakulayita ngacela imali ngihamba ngaye emall khona ngathenga i-test ngabuya nayo ngathesta phambi kwakhe kwathola ukuthi vele ungithelele ngambuza ukuthi unesikhathi esinganani sekudala ngathi ubona ukuthi ungangitsheli athi
bekufika ukuthi angitshela saba ngathi ubona ukuthi ungakhona ukungivikela noma mina ngicela ukuthi ngivikele wena wala uthi right bengasikona ukungibulala. From there ngabuya ngezala ngayo testa ke-2 eklinikhi bangithola nginayo ngiqalile ukuthatha treatment yami nge-18 ngiyabuyela futhi ngothatha enye. So kusesenjalo still ungi-abuse ngendlela ngi-abuse ngakhona akasangincengi akanakho ukuncenga noma khuluma nami. Ngifila ngathi ngiyinto nje engelutho. Ngifila ngathi ujwayele ukufakela amantombazana ngoba kulula kuyo ukuthi angenze izinto aqede athi naleyo nto leyo onayo leyo ngulaza leyo onayo isegazini kuwena so akusho ukuthi u-proud una 100% ukuthi ufakelwe yimina yona. Hayibo. Maybe nami ngithola yakho. Angi-abuse uyangishaya manje ngakhuluma nje igama uyangishaya ngithembisa ukungibulala. Mangithi ngiyambopha ngithembisa ukuthi ubuqeda ngomndeni wami obviously umndeni onawo abantu abami. And benza zonke lezi zinto phambi kwabantwana bayabona. Manje la ngikhona angazi ukuthi ngizophuma kanjani. Ngizama ukutshela ukuthi ngifuna ukutshela noma ngawumuphi umuntu wesifazane ukuthi yebo umuntu mawucala ukudibana naye ngeke umcheck igazi umbone ukuthi unjani. Bahle ubhuti la ngaphandle naba abanye bakhona bagcwele bahle basikuni ngeke uzumjaji ukuthi unani ngaphandle because nami nje uyangibona ngibone kanjani mangiphuma la ngaphandle boyfriend ngithola ubhuti angishele angenalutho ngimnikeza ababhalwanga baphika nje nanokuthi angazi ukuthi ngiyithatha aphi nami ngiyayitshala noma ngabasakunikile awusanandaba qedile masakunikile waprova ukuthi wamprovela ukuthi unayo phelile ngawo akasakubona ukuthi uyini. Mina wonke umuntu like ngifila ngathi ayinokuthi ngifila ngathi ngiyabona ukuthi bonke abantu sebangizoli isono since ngaqala ukuthandana lobuthi ngihlale ngimbuza ukuthi why ngithandana nawo abantu bonke nabamadoda bangibheka so ngathi manje bangifilela something kanti bayasho ukuthi umntana wayifaka yo abamaziyo awazi nix ngaleso sikhathi wena asikwaloku ya-abusana manje ngilethele trauma kamama ukuthi wafa kanjani umuntu ubuya kuphi nami mina ngibulala indawo ufuna ukungibulala ndawo zonke. Sengifuna nje ukutshela abantu besifazane ukuthi angathi bangayivikela angazi kanjani ngoba babonakala lapho gayila ngaphandle. Manje my sister ucabanga ukuthi uzobona i-podcast akulimaze mhlawumbe or ayenza something isibindi obenaso sokuthi ungivakashele namhlanje ukwazi ukukhuluma nami. Anginandaba
inhliziyo yami yenze yaba ngenye like mawungibhekile ungathi ya like noma ngakuthiwa seyini seku-right. But I'm definitely sure that won't happen. Ayikho into ezokwenza yona. Awuphili ngayo phela. Awuphili ngayo. And sokuqala leso sithathile sokuthi wazi ukuyimela. Excuse me. Step sokuqala. So if ufuna ukuyisave, ufuna ukusave abantwana bakho and break i-curse le ocabanga ukuthi what happened to your mom might happen to you. Iqala with you. Yeah. Just want to say brave ekuthenini ukwazi ukuyimela into yakho. Strong. You're strong. Nathi will assist where we can nababukele ekhaya. Because we need more women like you. And that's just the beginning of your story. Might not know more figure like how save umuntu abangakanani abasekhaya going through the same situation you're going through. I'm proud of you. I'm proud of you. Don't be ashamed. Uyalimela iqiniso lakho. So yeah, navele, if you feel like the abuse, I stop even after everything akufake kuyo. Akusumuntu. He is not akusumuntu. But leya akusiyi ijeni yakho kuphela kwayo. In fact, we need more women like you emphakathini. Yeah. Yeah. Stronger than this. So go wathola counseling, like uke wakhuluma nomuntu beside ukukhuluma nami namhlanje. Khona umuntu oke wakhuluma naye maybe ubona ukuthi ngathola counseling or therapy. No, umuntu engikhuluma naye uNkulunkulu wami. Because ngithembele ukuthi ngiyazi ukuthi angeke angijaje futhi angeke angihlebe. Yeah. Angeke ahamba ngikhuluma. Angeke angiduduze ngokwamanga, uzongiduduza ngokweqiniso. Nokuhila nje into eningi nje ngayifundisa ukuthi kumele ngiguqe phansi ngithandaza. uNkulunkulu wami ukuthi angithwalele kona noma kuthiwa indlela enzima kanjani. Yeah. Ngifundisa lokho. And ufunda ukungabhodlela izinto phakathi sokudla. You know, lento leyenzeke with your mom, ucabanga ukuthi wahila from leya trauma leya. Kuba nzima kakhulu uma ngicabanga ukukhula kwami. Ngibuke namanje situation engisahamba kuyo engikuyo. Ukuthi like kanti uNkulunkulu ngeke ngibuze ukuthi kanti uNkulunkulu mina ungihleleleni. Ngiyabona ngithole mina ukujabula kahle hle kumele ngizenzele mina ngaleso sikhathi angeke ngize ngithole umuntu maybe angijabulise empilweni or ngike ngibe nepeace nje empilweni. Because ngokubuza ukuthi inkinga inami or inalabo bantu engidibana nabo or inkinga inabantu le engiclose nabo angazi ngoba wami mncane mina ekhaya akekho noma ngikhuluma kodwa umncane wami ngiqambela amanga ubaba wakhe wangidlungula mncane bathi ngiqambela amanga. So ngihlezi ngibuza ukuthi futhi
ukuthi ubuhlungu kahle hle ngobuza kuze kubini akazange aboshwa. Sengize ngaduba nokuya ekhaya kubo bami. Angihambisi nami zami nakhona. Ngikhetha ukuthi ngihlupheke ney'ngane zami ngikhona khona. Konke okuvelayo kuvela i-taste ngibona. Because ngibuza ukuthi ngilisa kanjani iy'ngane zami esitheni kunesithe esingaka ekhaya. Ibuphi lelo khaya engilibiza nekhaya leli ingazange ngiprotect. Kumanje ngihlangabezana nezinto ey'nzima empilweni yami akekho ongisekayo. Ngitshele ukuthi akusho ukuthi ibhadi ngazalwa nalo. Ngoba nakubona abantu besilisa nakhona ngiya-abuse-a. Umalume lo bekana ngakho baba omncane. Ingimalume baba omncane bani? Angina-9 years mina. Amdala. Too much. Dala kangakanani? 30, 20. Ngiyamdala uyikhehla manje. Umdala kabi. Kanti ngina-9 years, bekana 9 years. Manje ngina-30, bekana 9 years manje ngina-35. Yimbo. Bekana ngakhi yena. Uyikhehla. Umuntu omdala ukhulu liqinile. Ngithuma wathi ngiyokhumbila. Ngahamba ngayokhumbila kwaNamasimu. Wafike wangilandela kulowo nsima ongidlonile. Yimbo. Bakuphi abanye abantu? Emasimini Mase uyikhuluma endlini. bekho wathula umqambela nami. Ngihlukanisa isisu. Iya. Sisithola umjolo-ke nawo bese yakuhlukumeza. Thola boyfriend kufakele ingculaza. Abuse. Isile into lena uyakuthola unayo. Siwani? Mina I feel ukuthi lo baba lo bekazi vele from dala ukuthi yena i-health positive. Bekazi. Bekazi. Ngabona ngathi uwe. Bekazi vele ukuthi unayo ngoba phela vele amaphilisi. Uvumile wathi yes bekazi. Hey bana. Uvumile. Wathi ngaqala ngaqala. Qala ngaqala. Iwazi wakhohlakala yazwa. Awusile shem. Yo. Can you imagine wafila kanjani? Umuntu akutshela nje 99. Bengathi ngavule kumgodi. Ngene. Sometime. Bengekho ukufihla because nayo into ngibambile mina ngokwami. Bekumele ngichazele ukuthi ikabani. Ngoba phela impahla yezakhe ibheki ngiyivula. Ngiyayithola lento yena bekumele achazele mina ngalento. And as a serious offense ke leyo. Umuntu azazi ukuthi HIV positive ahambe infect omunye umuntu. So yabona udlala i-reverse psychology bamba ngomqondo. Ngoba sabe ukuthi wena une case against him. Because uku-infectile azi. Ingakho manje abuye athi nawe mhlawumbe uze neyakho. Nami ngize neyami. Because uyazi ukuthi wena ungayovula icala lokuthi lo muntu bekathatha amapilisi and ungishele azi ukuthi uthatha amapilisi and azange angitshele. Kahle kahle.
Yeah. Yaseklinikhi bashilo kanjalo. Mangibabekile isitoro sami ngoba mina ngibachazile isitoro sami ukuthi ngicela uku-check-a ngenxa yesimo engidibane naso kanje. Alashi nesilela nathi case elikhulu. Elikhulu kabi. Elikhulu kabi. I'm sorry, my sister. So right. Skills. Right. So right. And yini into ofuna ukuyikhuluma nababukeli emakhaya nje bashange advise ingane encane uthi kayi-1 kayi-2 in terms of your upbringing and the way isimo singakhona right now, just ukuthi babe careful ekhaya. Beka leya camera. Sanibonani emakhaya babukeli, igama lami uGugulethu njengoba bese ngichazile ekuqaleni. Engicela ukuthi nibe nakho nikwazi ungamthembi umuntu wesilisa. Ungamthembi umuntu wesilisa ngoba unama surprises empilweni. Unama surprises abuhlungu empilweni. And then futhi cela nivikele, make sure ukuthi condom nayisebenzisa. Yeah, right? Yes. Make sure ukuthi condom nayisebenzisa nayivikela. Abantwana abancane, abantwana abadala, because bahle labo gayela ngaphandle. Bathi ngesiZulu ikhiwane elihle ligcwala ibungu. Ngalithenga iapula, uthole li-fresh ulidle ngaphakathi libolile. Bese ke ngithi sikhulekiseni ke no auntie, no baba omncane bethu, no malume bethu. Sibathandaziseni, basingathi mabasibuka njengeyingane ebaleni, siyingane ebaleni basibuke njengabafazi. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu adlalele kubo einhlizweni zabo. Basibuke njengeyingane nothi njengabafazi. Noma ngakuthiwa ingane iyahamba busha ecokile ipaint, angacabangeli okungale. Ngoba yona isuke icabanga ukuthi ubabami lo, or umalume wami, or ubhuti wami lokho. Ngicela nje ukunitshela ukuthi noma ngakuthiwa isiphi isimo endibana naso, konke nikubeke uNkulunkulu, ngiyabonga. Thank you, my sister. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Thank you so much ukuthi usivakashela namhlanje. Singishiye nge-2 minutes ngiyami kancane. Thola umuntu ozokhuluma naye. Get help. Counseling. Talk to someone. Ne? Angithembisa? Talk to someone. At least ukwazi ukuthi when you finally move on from the situation, or move on healed. Like you say, you're still very young and beautiful. You are young and beautiful. Beginning of life yakho gele. Take ownership. Nokuthi manje uNkulunkulu ila kahle kahle bekangibekele khona. You're here to help people. You're here to help young women out there, mothers, kids. Uyangizwa? Thathi life yakho. Le yenzekile yenza so. If you need to go spread the word out there, be an activist, be someone, the sky is only the limit. The situation yenzekile, you can't change it now, but you can be a better person. Learn from it. Talk to someone, find healing. Uzothi masongena ku-relationship enje, buza mina. Ngiyakutshela.
uyongena kwi-relationship entsha yonke le nto yakho from the past iyobe isile, uyobe ungananzondo, uyobe unephisi, uyobe ujabulile. Find a place to stay, leave, and start living your life ngama-conditions nama-terms akho. Carry on praying. Prayer works vele. Find a therapist, a counselor, a clinic. Call someone that you feel safe now and talk to them. And if you need to ukhulume nabanye abantu abesimame elokishini ekhaya kuphi, do it. Uzobona ukuthi izokunceda kangakanani. uNkulunkulu ke manje makubizela ipurpose yakho. Yabo manje you're taking one step. Ngibamba when you said anginandaba. When I said, how do you feel? Ukuthi uzofila kanjani ukuthi ungivakashele namhlanje? You said awunandaba. That's the first step of you taking ownership empilo yakho. I'm glad ukuthi uzile. I'm glad ukuthi ungivakashele, and I hope to see you soon. And I hope to see you out there in social media. I hope to see you on social media. Spread the word. Kuluma. Nothing to lose. And the opinion yakho, qiniso lakho. And I'm proud of you for that. I'm proud of you. So, Bukele Makaya, thank you so much for joining us. Please don't forget to leave a positive comment for us and give us a thumbs up. And please follow us on all our social media platforms. Sikona Facebook, TikTok, Sikona everywhere. Spaghetti, guys. Like this video. Like, and subscribe. Until next time, please stay positive, stay safe out there. And remember, Othandwa Yimi. Till next time. Bye.